Hello mfana, kodwa mfana ungenzani? Mfana ngempela ungenzani nje? Akapheli ngisho isonto sithandana mfana, kodwa usuzongigila igoda lebhomshaka, umqothuko, into engaqaqeki, isiyikayika, inkalakatha egcwele inkuwethu, igroti, into ephula ikamu. Hayi wangigila mfana. Hawu mfana ungigilile shame. Musungibuza ukuthi wenze njani, musungenza isilimo. Mhlaka bani namhlanje? Ngiyakubuza umhlaka bani namhlanje? Uholile mfana, ngile ngilindile ukuthi money in, money in, money in. Kuze kube manje mfana. Ayingeni imessage. Uyisendile? Musuqamba amanga. Musuqamba amanga mfana, awuzange uyisende and wena uphula i-contract engayisayina before ngikuqombe. Angithi mina ngasasayina mina nawe i-contract. Savumelana ukuthi njalo uma uholile uzongisendela i-side dish allowance yami. Manje uyisendile ngani mfana? Uyangigila phela manje, ungibukanisa nezwe. Mfana, lento oyenzile nje ngicabanga ngisho ukukubopha. Ngcono nje ngivele ngiyokubopha mfana, ngikubophe ngoba usuqala ukuba wrong. Usuqala ukusa phela manje mfana. Senda i-side dish allowance yami, isende mfana, mfana nje isende. Ubukanisa ngami kubantu uLesihlanu ngihlele endlini. Ngihlele endlini ngikhamisile mfana ngoba wena imali yami awuyisendile. Ungabi njalo. Ngicela ungabi nje njalo please. Ngicela ungabi njalo. Yabo, ngalala namhlanje le mali ingangenile. Hawe ma, usuyobona ngofezela, uyobona ngama-scorpion, uyobona ngamasosha, uyobona ngo-Metropolis, uyobona ngayo yonke inhlobo yephoyisa noma isosha kuziwe lapho nje kuwena kuzofuna le-allowance yami. Akuyeke nje ukuhlukunyezwa kwama-side dish, uyangihlukumeza phela manje. Uyangihlukumeza mfana, ngihlukumezekile. Emzimbeni, emoyeni, ephaketheni, ngihlukumezekile. Hhayi lungisa mfana, lungisa amaphutha akho nje mfana ngaphambi kokuthi konakale. Nalona, hawu.